Afrika sanibonani igama lami uThabiso kacela uqumba amaqumba la laqombise lesele lentaba ngumbhinyiliki intaba the beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha ngumavinjwa ngesitina ngumavinjwa nge1000 ngumavinjwa ngenkulungwane noma yinini noma ikuphi la ungibona khona ophakamisa isandla uthi laqombise lesele lentaba sawubona we Mr Xebu sawubona we Jumping Castle sawubona we Qumbisi wonke lamagama ocabanga wami nje ngingedwa umsebenzi yomuntu iyabonakala siyabonga kakhulu kubona bonke abantu abasibukelayo iningizimu Afrika nangaphesheya ke kuyilwandle nasemazweni nje aseAfrika siyabonga kakhulu ngani zakwethu naba kwethu nini siyabonga nje ngoba nisibuka ngeqiniso futhi nisilandela ngeqiniso izalukwazi zonke ezisibukayo bafethu kulonyaka ngizimisele ngokuthi ngihambe ngiyozivakashela emakhaya mawunesalukwazi nje lapha esithanda umaqumbana awokusithinte enambeni yethu inamba yethu ikhona la kulokhuzane kwi profile yethu usithinte usitshela ukuthi ugogo wakho more especially around like KZN mase egoli siyontshela ngelinye ilanga but around like KZN nje eduze kwaseThekwini anositshela izalukwazi ezisithandayo bakithi ke siyivakashele sizoyibona khona nani nizozibuka nje izalukwazi ukuthi hey ziyasithanda izalukwazi la ngaphandle ngeke sithi mangifonela abantu ngithola ukuthi kunesalukwazi esingithanda ukubo ziningi izalukwazi ezisithandayo nomkhulu nje abasithandayo sizimisele kulonyaka ukuthi sifike emakhaya ngqo sizonibona isupport enisinikeza nenkulu kakhulu ngedatha lenu nisibukela kuthiwa kunezalukwazi thina ezingalali eziqala emumva zibuyele emumva zibukele ihwayimina bafethu siyabonga kakhulu uthande nisinikeza lona asiphezi namhlanje futhi sinolunye utalatila sinolunye futhi utavatava njengenjwayelo sila njengamanje njoba sila but soon sizoqala ilokhuzane isizini entsha la khona ezobe sibuya esobe sesishintshe nestudio yonke into izobe seyihamba ngendlela ekuyiyona and kulonyaka kunama shows amanye azayo ngaphansi kohlanga media ayadlala kakhulu ke kulonyaka adlale kakhulu kulonyaka sihambe siyobona ukuthi ke ngabe kuhamba kanjani xabo siphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya sibe nethuba ke linqa izivele nje banibone eduze kwami la kunoma wami oseduze kwami esimtholile inkosi yami sesihambe sahamba kodwa sagcina sikwazile bakithi ukuthi simthole bengitshela ukuthi mhlawumbe soba nenkinga ngoba naku ukuthola abantu lokho akuyona into elula uyabo so ngaphambi kokuthi siqhubeke siye phambili sifuna la sikuveza ukuthi niyazi uhlelo lethu limi ngendlela ukuthi akazi ukuthi ubizwe ubani but ukuhlonipha nje asondele eduze kwethu akwazi ukuthi silalele siyakubonga kakhulu mama siyakubingelela sakwamukela ohlelweni yebo ba ninjani ngiyaphila kanjani ba siyaphila yebo ngoba sibukelwa abantu abaningi abasibukele lapha ku TV ungabatshela ukuthi ubani igama lakho nesibongo igama lami ngusiphokazi wakwamabaso yebo nisukaphi sisuka ngapha Eastern Cape ngaseBizana yebo bona umabaso umabaso lo kahle sisuka eThekwini apho sisuka khona ikhaya khulu kuseThekwini apho sisuka khona yebo baba Eastern Cape nafika kanjani pho Eastern Cape abazali bethu bafuduka baya ngapha ngase Eastern Cape sabe sikhulela khona thina yebo nibuyile ke manje neza nga sibuyile manje isikhathi singakanani la kade wafika noma kade baba ngafika la ngizwa nesizulu sakho phela ngoba kade ngafika la neThekwini yebo bakhona kodwa abanye abaseke Eastern Cape yebo bakhona abasele ngapha nani mani emakhanje neEastern Cape siyakhona impela Eastern Cape yebo mami la kunomuntu osibhalele wasixoxela kabanzi ngawe noma kungekho lutho oluthena sixoxelelo naphathi thina ngokwethu sibone kuhle ukuthi sikubize siqale sithole kabanzi ngawe sizibuzele thina imibuzo sifisa ukuyibuza ngawe ngaphambi kokuthi mhlambe ngelinye ilanga nihlangane nalowo muntu yebo baba angazi noma singabuza yini yebo baba hayi ningangibuza okay ngifisa ukubuza izingane nazo zingaki ingane zami baba zu4 uzithola kubaba abahlukene noma kubaba oyedwa ngisithole kubaba oyedwa okay ma ubuka ukuzwana kwazi ingane zakho kunjani hayi zezwana impela zezwana baba into ethi manje uhlala naye ubaba wazo vele yebo ngihlala naye ubaba wazo yebo baba into enhle ke leyo into enhle mhlambe ikhona neseyisebenza kule ingane zakho noma zikhona nezisebenza kule ingane zakho ziyasebenza nje but ziphatha amatoho phana phayana yebo ziyazama nje I'm sure mhlambe makhona ekwenzela something ukujabula ikhona mhlambe ekithi nje mana ukuthi
Hayi azinginiki lutho baba. Lutho. Azinginiki lutho. Yindaba mocabanga. Zithanda ubumnandi lezi ngane zamanje. Yebo. Usezingakho ezisebenzayo? Iyodwa esebenzayo. Oh, esebenza iyodwa. Okay. Zimi kanje zizaleke kanjani abafana bodwa amantombazana odwa? Ngamantombazana. Yebo baba. Wonke lo 4 amantombazana. Ngamantombazana le eyodwa ngumfana le ugcina. Yebo. Yebo. Ayo. Ayi, usho ukuthi nje akaze zikuthengele lutho nje. Lutho baba, lutho. When uyicele something ezinganeni zakho nje mhlawumbe lesebenza. Ngiyacela baba zinganginiki lutho. Yebo. Ya no ngezwakala. Ubaba yena umuntu okwenzela izinto noma mhlawumbe ulo hlobo lomama lo strong olibhukulayo lithi ngeke kulanjwe endlini ngikhona mhlawumbe. Yebo baba, ubaba ukhona but ubaba akenzi lutho ngiyazama nje ngomunye umama. Yebo ngiyazama nje ngabanye omama. Nami ngihambe ngibambe phana ngihambe ngophangela emakitchen kuze kudliwe endlini. Yebo. Ubaba yena indaba mhlawumbe unesimo sokukhubazeka uyindaba yena engasebenzi. Ubaba akafuni ukusebenza, ubaba uphuza kakhulu. Yebo, inkinga ubaba unemfuyo lapha ekhaya. Yebo, lengasemakhaya unemfuyo. Yebo. Ubheke yona kakhulu. Manje makunesimo sokulamba kadayisi futhi la emfuyweni uyaqhubeka afuye. Uyaqhubeka afuye. Ufuyeni yini ahifuye? Kukhona inkomo, khona igusha, khona ibhokhwe, namahasha khona. Yebo. Oh igusha ke mboni lapho ngasekhaya lokho sikubiza ukuthi imvu la ngakithi. Ebese sithi ibhokhwe yiloko sikubiza ukuthi imbuzi. La ngakuthini. Yebo. Yo, okay. Shuthi kahle nje ke mangingathiwa mhlawumbe kuyenzeka kwakho ukuthiwa wena usekho. Mawubheka impilo engaphilwa khona ngabanjani? Kunganzima kakhulu baba, kunganzima kakhulu. Kunganzima impela ngoba ingane lezi azihoyanga nje la ekhaya. Yebo. Ngizwa kuthiwa intombazane endala yakho iwumuntu obuya asebenzisa izidakamizwa. Yebo baba, yebo uqinisile. Uyayisebenzisa impela izidakamizwa. Yebo. Imake lo omdala usebenzisa izidakamizwa. Bese lo olama lo mdala uyasebenza. Yebo. Okay. Yebo. Alright. Sengiyathola ke manje. Lo osebenzayo akusizi ngalutho, lo oqala udla izidakamizwa. Yebo. Yebo. Ayo. Ukuzizwe kanjani kodwa kuba nengane eyilolo? Akantshontshe mhlawumbe ekhaya izinto zenu nje mhlawumbe ezibalulekile. Uyantshontsha lo lidakamiso. Untshontsha impela, uyamosha. Yebo. Ukuba nengane nje mhlawumbe esifazane edla izidakamizwa. Ungathini mhlawumbe kumzali onengane edla izidakamizwa eyintombazane? Mangathi wakhuluma nomzali nje onalesimo wena obhekene naso. Kunzima kakhulu baba. Kunzima impela. Kunzima impela ngakumina, kunzima impela ukuba nengane enjena lapha endlini. Kunzima impela. Kunzima. Shuthi kahle kuphileka kanjani mhlawumbe mayekhona niyayifihla izinto nezanjani? Uma ekhona ngoba ziyamazi uba uyantshontsha ezezinye ingane. Lo sebenzayo avela ashiye nje into zakhe, ashiye nje angahoyi kwanenye into yakhe. Yebo. Bese ayitshontsha. Bese uyayitshontsha ke manje. Yebo. Yebo. Futhi nje ulala khona ekhaya lo isidakamizwa. Ulala la ekhaya ngesinye isikhathi ahamba ulala lemgwaqweni. Yebo. Yebo. But maye khona la ekhaya siyamamkela ubukhona la ekhaya ingane la ekhaya. Yebo. Futhi nje umuntu enihleze nilindele noma yini ngaye. Silindele noma yini. Mangathiwa nangu kufika umuntu ethi ushonile it's okay, vele nikulindele lo. Yebo baba, yebo. Kunzima impela. Le ngane lezi ezinye ezincane mawubheka azithatha isifundo kuyena. Azizwani naye mhlawumbe noma lezi ngane lezi. Make khona lo bayamamkela uba ukhona la ekhaya. Yebo. Babeki bafihla izinto. Bafihla izinto zabo ke manje. Niyamphakela naye makuphekiwe. Makuphekiwe siyamphakela ukudla adle. Mm. Basitshontshele kwa la ekhaya. Athola amandla ukuntshontshela masedlini. Yebo.
Ithi mangiphathile amatohwana ngivela ukuyozama nami afika ntshontshe hambe. Ngibona umama ohlelekile kodwa ohlushwa zingane zakhe. Akudlala ukuthi ube nengane isebenze kodwa ingalokhuzi ilibona usizi. Yabona ukhona ukuthi ngoba ngiyalibona usizi angilekelela umama mhlawumbe ngiyalibona usizi angilekelela ubaba into ezikanjalo yabona. But ke ngiye ngibuze ke la umbuzo wodwa mawami othi ukusukela ku1 kuya ku10 ukuthembeka onake ebantwini ukuthembeka onako nje emhlabeni nje obuphila ukuphila kahle nabantu ophila nabo ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10. Ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10 ekuphileni kahle nabantu nokuthembeka ezintweni ozikhulumayo ungazipha ba wena kusuka ku1 kuya ku10. Ukuthembeka ebantwini ungazipha bani ke ungazipha amamaka amangaphi kusukela ku1 kuya ku10. Ndingazipha u10. Uthembekile izinto ozikhulumayo uphilisana kahle nabantu. Okay. Hayi kufanele ngempela mama nami ngiyacabanga ukuthi ngoba nomphakathi uyangisiza la kule ngane. Bayakwazi futhi ukuthi umama bayakwazi bangumama oright onakekela ingane zakhe. Izingane zakhe ezingamsupport ngalutho. Baba. No, ake sibukele lapha kulwa mabona kude khona into engifuna siyibuke lapha. Sanibonani igama lami nguNosipho Mabaso ngibhalela ihlangamida ngoba ngicela ukuthi bangisize ngikhulumisane noma wami indlela angangiphethe ngayo kahle. Kumanje ngihamba ngihlale ezintabeni ngoba ngiyingane ezalwe ngaphandle. Ngiyabonga. Angazi ke noma uyamazi lo muntu esiqeda kumbuka lapha. Yebo baba ngiyamazi. Uyini naye? Ingane yami leyana engibuke lapha yana baba. Eyokuqala noma yesibili noma yesithathu? Ile yesibili. Oh, ile esebenzayo. Yebo baba. Ngizwe ngazi ukuthi ayineme ngendlela oyiphethe ngayo. Yindaba niqhathaniswa yini? Ngiyiphethe kahle lengane baba. Uthi yini inkinga yakhe? No, ngokuveza kwakho ukuthi akasahlali kwakho, akasahlali nani. Kuyiqiniso. Kuyiqiniso baba akasahlali la ekhaya. Okay. Awunalo ulwazi mhlawumbe ukuthi waye. Namhlanje usondelela umsebenzi noma mhlawumbe usondelela umsebenzi wakhe yebo ukuthi akaphuma. Mina ngazi esondelela nomsebenzi wakhe apha ekhona. Yebo. Angazi kodwa ngicela ungivumele ngimbize ukhona around la. Uzele kona uzokuthina kahle kahle njobe sibizile sala sizoba phakathi nendawo silalela isitori sakhe sikwazi ukuthi sijudge from lapho sibone ukuthi siqhubeka kanjani ukuya phambili. Ngenhloso enkulu kakhulu ukuthi sizozama ukuthi silungise wonke umuntu abe right. Hayi khani imbize baba. Okay siyabonga kakhulu. Qha ngicela usibizele mfowethu. Tatewethu kunjani? Siyaphila nani njani? Siyaphila sibizile nanguma angazi noma uyena ndothu uma wakho. Yebo yena. Okay sis sikhulumile noma wakho kuningi akasivezele kona esifike kwangasiphatha kahle kakhulu lokho ukuthi uyasebenza kodwa uma wakho awumsizi ngalutho yena osho ukuthi awumsizi ngalutho awumsizi ngalutho kodwa uyambona ukuthi uxakekile ngendlela axakeke ngayo kodwa akukho la ulekelela khona but ngiyafisa ukuthi uqale wena ngokwakho nje usitshele ukuthi mhlambe why usibhalele kahle kahle bofuna ukuthini uma wakho yini lekukhathazayo ngaye. Okay. Yebo. Into engikhathazayo nguma wami ukuthi angiphethe kahle izinto azenza kimi. Kumanje uthi angimondli kodwa ngibe ngimsiza. Yebo angihlala ekhaya kodwa nje I try by all means ukuthi ngimenzele konke akudingayo. So ngiyamangala ke mase kathi akukho mhlawumbe into engimsiza ngayo. Ngidideke kakhulu kodwa ekungangiphethe kahle yenza ukuthi mhlawumbe nginibhalele. Uma ngoba angizalele ngaphandle into azenza kimi ngiyithandi nezingane zasekhaya ngoba ngiyabandlululeka. Imake ukuzale ngaphandle kanjani lakho wena uzalwa umunye ubaba? Yebo ngizalwa umunye ubaba. Okay. Ngiye ngathi ku10 uzipha ba ngeqiniso wathi uzipha u10. But mawuzokhumbula kahle enkulumweni esibe nayo ngiye ngabuza ukuthi izingane zakho zalo babo yedwa yini ngicela ukuthi uyisholo wena ukuthi uphendule wathini. Uphendule wathini? Ithezala ubaba oyedwa ba. Uthi akazalwa ubaba oyedwa nezingane ezo3.
Hayi yaganga lengane baba. Bazelwe yibaba yedwa. Cha, musukhuluma iphutha bami. Uyazi ukuthi angiyona ingane kababa because ubaba into azenza kimi nezingane zakho. Azungiphathe kahle. Manje mawuthi ngizalwa nobaba lo. Akukho right. Hayi mangicela sikhulumeni iqiniso phela akumele sidavuze sihambe endaweni eyodwa. You understand ngoba Yebo baba. ilokhuzana usisakazalwa ilo baba uhlala naye. Angithi. Yebo baba. Pho wayusiqambela amanga. Angiqambi imanga baba, mangisho kanjalo. Into edala uba ngingamtsheli iqiniso. Eliphi iqiniso ongamtsheli lona ngoba uyalazi ukuthi akazalwa uyilo baba ohlala naye. Na baba, ubaba wakhe uyena lo sihlala la ekhaya. Ngoba lo amzalayo azange ngamtshela ngaye. Wangishiya ngisakhulelwe nje ubaba wakhe. Lo wamsho yena, ukhuliswe ngulo baba lo. That's why ngimtshela uba lo ubaba ngowakhe. Ngicela ukubuza. Izingane zakho ziwufone? Ziwufo baba. Alright. Ingane yokuqala izalwa yilo baba ohlala naye. Yebo baba. Lo akazalwa uyena. Akazalwa uyena. Ezu2 uzalwa uyena. Yebo. Ohlala naye. Yebo. Kwenzeke kanjani lento ngoba phela yenzeke kanjani? Wamchithela? Kwenzeka iphutha baba, savele sahlangana nje sakhulelisana. Nanithandana? Yebo. Nanithandana nobaba wakhe? Sasingathandani incam, sasithandana but ebengangithandi incam ubaba wakhe. Wena bomthanda yena bengakuthanda? Yebo. Kodwa wena bomthanda ubaba walezingane lezo leze kuyizona ezintathu Yebo, iyona ebengiyithanda impela ke le. Bomthando lo baba. Yebo baba. Uthi futhi bomthanda nje nalo kodwa yena bengakuthandi kusho uzowathanda wena. Ebengangithandi yena baba. Bomthanda wena? Bengimthanda but mina yena engangithandi kahle. Bomthanda futhi nalo walezingane lezi? Yebo, bengithanda lo yengane ezizami. Lezi siphela Nkosi yami yabona mina ngiyahluleka mina ukubuza into engenayo answer eqondile. Ngibuza ukuthi mina kusho wena uthi ubaba wakhe bomthanda wena. Yebo. Yena bengakuthandi. Yebo. Ngibuza ngoba walezingane ke lezo nazo ezotringiswe yena bomthanda. Uthi naye bomthanda. Shutho nabo bathanda bobabili labantu kanye kanye bobathanda bobabili. But bengithanda lo kakhulu. Lo wengane ezintathu. Yebo. Lo wengane ezintathu bazi ngoba bakalo. Usathandana naye benalo ulwazi lokuthi uyazi lo baba lengane ezintathu ukuthi lengane akuyona yakhe angithi uyawazi lokho. Uyayazi lo. Akanankinga nayo futhi. Akanankinga nalokho. Okay. Yebo. Pho yini nimhlukumezelani lo? Asimhlungumeza uqamba amanga. Indaba yini ekwenza ukuthi uthi akakondli kodwa bekondla nangu uyathi uthi uyakusiza indaba pho. Akangisizi kalutho baba kalutho akangisizi kalutho baba. Iqamba imanga lengane. Musukhuluma iphutha I try by all means ukuthi ngikusize. Every time mangihola ngiyakufakela imali. Hayi ingane uqamba amanga ngana zange mina wanginika imali. Ngiyazama nje ngabanye omama ngizama emakitchen baba. Mina yabona ngani nje bikhuluma phambi kwakhe ayihlebi. Ikhuluma phambi kwakhe. Yebo. Mina ngikubona umama engathi appreciate umuntu umekwenzela into. Yabona ukuhluleka ukubonga ukuthi umuntu ukwenzele into kunga appreciate. Yebo baba. Ukuhlula ukubonga uzugcine futhi sowuphika ukuthi ukwenzele. Kuyiphutha elikhulu kakhulu lelo. Uma kuwukuthi lengane ikhona into ekikwenzela ukuze siqhubeke nendaba yethu ngicela usho uma ukuthi ikhona into abake bakwenzela yona. But akangisizi kalutho baba. Akangisizi kalutho. Akakusiza. Incane kabi nale mali yamanethu uyangisiza ngayo incane kabi. Umsiza ngamalezi. 2000 ngenyanga. Ngani 2000 ma? Hayi mncane kakhulu inkinga zala endlini ziningi kakhulu baba. Incane kakhulu lo mali leyo. Kuyefana yazi ngifuna ukuyikhuluma sesiyikhuluma yonke lento. Le ingane lezi ngiyazama yabona ngiyashiselwa kumanje la ngaphakathi. Le ingane zakhe lezi ezintathu, le ingane zakini zikwenzani? Azingiphathi kahle, ziyangibandlulula nobaba khona futhi uyangibandlulula. Nomama unakho ke lokho ukuthi vele ngoba ungizala ngaphandle abe nokubandlulula. Okay sengakhula vele ngami bamdala ngayisebenzela. But I try by all means ukuthi ngimsupport umama. Nazo le ingane. Nazo izingane zakithi anginakho lokho. Cha, uqamba amanga lengane baba. Mana ke uqamba amanga ngokuthina ngithi wena ade kusho wena manje uthi uyayifaka lo mali e2000 kodwa uyayifaka but incane lo mali baba incane. Ngokwakho ufuna nondle ngamalini?
Uyahola lengane imele uyanginika oma 3.5 baba. Iyahola lengane. Hayi phela ufuna soyasebenza sokuyiholo lomsebenzi uyasebenza futhi ngamanye amazwi. Cha baba. Futhi soyasebenza. Uyacabanga ukuthi phela wena uhlala nobaba lo baba ohlala nayo akuyona ubaba wakhe. Akenzi lutho. Le ingane ohlala nazo futhi akuzona izingane zababa wakhe ingane zakho. Yebo, izingane zakwabo ngoba zizalwa uwena. Base awukwazi ukumkhomba. Ekugcineni kosuku ngicela ukubuza since lapha kini kukhona ingane eyiphara. Ayikaze nikuphazamisa. No, uyangiphazamisa uthola ukuthi ngifikile izotshontsha into zami yabo. Uthola ukuthi nakhona ngikhuluma because yakithi ingane. So angina choice vele uma wakho mangabe intshontshe ake ngithi mhlawumbe nake intshontshelwe. Ukabe kuliphi side mhlawumbe ukathi nje. Isikhathi esiningi vele uba isayidini lengane yakhe because vele nginaloko ukuthi vele ngoba mhlambe uthi nje ngifuna ukuzwa nje indlela abayiyona. Naka ngithi nakulahlekelwe isaba na into yakhe lahle uthi nje mhlawumbe udefender phela untombazana le ndala because uyangiphikisa ukuthi hayi yimi yabo avela athi yimi ngisukela ingane yakhe nani so isikhathi siningi ngakho ngathi ngithanda ukuba distance ekhaya. Cha baba ikhuluma iqiniso lengane. Ima ngicela ukubuza phela ema yazi wena unenkinga eyodwa ukuthi yonke into ekhulunywa lengane uyayiphikisa. Cha baba. Uyayiphikisa. Inkinga akakhuluma iqiniso baba. Okay ngicela utshele iqiniso. Iqiniso zingane zami zizonke lezi ngistraighta ngendlela efanayo. Ukhona umuntu ongathi esebenza emalini yakhe eholo anikeze umuntu 2000 bese lo muntu azoma phambi kwabantu asakamniki lutho. Yebo baba iqiniso lelo uyayazi inkinga yala endlini. Akakuniki lutho. Uyanginikeza but incane lo mali anginikeza. Awushongo wena ufika la ukuthi akunikezi lutho. Kufanele uba kanginikezi ngoba incane le mali anginikeza yona. Awu appreciate mama. Awu appreciate. Awubongi. Hayi ngiyabonga baba. Awubongi ungabongile kodwa lento yenzayo ukuthi kunomuntu okusiza kangaka kodwa wena umbongi naloko umqambela amanga ukuthi akakusizi ngalokho. Inkinga lezi ngane bhuti zithanda ubumnandi ziyahamba ziyophuza le ngaphandle zikhohlwe la endlini. Eziphi ingane musu ukuthi uma yona lesebenzayo impela. Yes phela ithanda le ngane musu uthi lezi ngane ngathi khona ingane oyibhanqa nazo iyona ehamba iyophuza ne. Iyahamba iyophuza le ngaphandle ihambe nabangani bakhe. Kuronge lokho. Kurongo longo uyayazi inkinga yala ekhaya. Akakunikezi lutho. Unikeza imali encane baba. Wesisi. Yebo. Wena umkhonyana wakhe akasebenzi. Awunankinga naloko uyamondla ngithi. Yebo. Wondliwa wena. Wondliwa yini? Ngeimali zakho nemali yale ntombazana. Ingane yakhe endala ezalwa yilowo baba. Yebo. Iphara. Okay. Lo uyasebenza uyakunikeza imali. Ubone ngani pho indaba umhlukumeza? Angimhlungumezi baba. Angimhlungumezi. Sisi phela wena uphikisana nayo yonke into esiyikhuluma. Angimhlungumezi lilungelo lami lokuthi makanginikeze imali. Ikhulise enzima lengane. Uyakhokhela ma ukuthi umkhulisile. Akangikhokheli but ufuneka ngicabangele ba nguma wakhe nami. Manje uma wakhe kumele bangisupporte la endlini. Kuyamphoqa. Yebo. Kuyimpoqo. Yebo kuyaphoqa kuba makangisupporte la endlini. Yebo. Angi-understand umama makathi ungikhulisile vele bekangihlukumeze ekungikhuliseni kwakhe. Bengimele ngihambe ngiyizamele ukuthi ngikwazi ukugcoka, ngikwazi ukuthi ngiyesikolweni. So angi-understand usho kuphi ungikhulisa. Ngingaka nje ngiyayikhulisa mina. So angi-understand mama uthi ngikhulisile cha ukuthini. Usho kumkhulisa kanjani? Bomhlukumeza vele futhi nasekuquleni kwakhe. Kanti kahle le ngane kusho ukuthi iyona eyacela ukuthi thandana nalo baba wayo ukhulelwe yona. Yazicelela. Cha. Ihlukunyezelwani manje? Hayi angihlungumezi le ngane le. Kusho ukuthi ke ngalendlela abona ngayo, hayi ngicela uqolo kulondawo. Yindaba. Hayi ngiyaqolisa impela ngane yami. Ngicela ukubuza mawami, yindaba pho uthi mina ngisafuna ungiphendule nalapha indaba uthi kumina akakondli ngoba sesahleli nawe la sobabili wathi wena unebhadi wena lokuthi izingane zakho azikwenzeli lutho. Kodwa iyasho ukuthi ngenyanga iyawufaka u2000 ngokwakho ufuna ifake emalini uthi ufuna ufaka u3500 akafaki inyanga zonke kanti phela khona ngathiwa akafaki sizongisho wathiwa ufaki izinyanga zonke kani yindaba ushiyile ingane kanti cha akashiyanga ngane pho manje ingane yami lena baba angithi ubuka amandla ukuthi amandla nginawo kulenyanga bese anginikeza yini wrong lapha
uyasebenza mos nawe kodwa wena ekusebenzeni kwakho wondla indoda le ngiphatha emakhaya amatoho mina ngisebenzi ngiphatha amatoho phana phayana icala likabani bathi sesijonge yena sibheke yena njengoba ngimfundisile ukufundisa umuntu lengani no grade 12 ukufundisa umuntu ukuthi ifika ka grade 12 imaka ukufundisa umuntu yazi bazali lapha ekhaya ngifuna ukubhanqa wonke ke manje umuntu yabona mawusuku yabona nje ubuzela ingane nje yebo baba uyifundisa ukufundisa ingane ukuyisa ingane esikoleni irresponsibility yomzali leyo yebo ukuthi ingane kumele ilale idlile responsibility for umzali leyo yebo baba yabo wena ozalile ingane irresponsibility yakho ukuyikhulisa hayi ukuthi uyenzela ifavor uyenzela ifavor awuyenzeli neze ifavor ungacabanga ukuthi wena ukuyikhulisa uyenzela ifavor kusamele ikhokhe ayikho iplan yakho bathi seyasebenza manje na baba manje ngoba iyasebenza kumele ikhokhele ukuthi uyikhulisile ayingikhokheli iyangondla njengomzali wayo mangithi ithini lengane kumele ba anginikeze naye njengoba esebenza kumele ba angiphi imali angifuni mina mawuyiphoqelele lento ukuthi iyaphoqa angifuni ukuthi iyaphoqa kahle ma usukufundisa ingane uyifundisela ukuthi ayizimele iphume kuwena na usala ukwazi ukuzenzela into zakho but makuwukuthi amandla unawo ingalekelela la ingakwazi ukuthi ilekelele khona kodwa naye inhloso enkulu kakhulu ukuthi ayimele wena into ekumele uyijabulele njengomzali kumele ujabulele ukuthi nanga umntanami uyashayina lapha ya uyimele amandla ami njengomzali ngikwazile ukubeka ingane yami lapha ya nayo seyimele ukuthi izale zayingane izibeke somewhere ithe relay mawugijima unikeze omunye umuntu ilokuzane induku naye agijima ibanga lakhe into esimayibe njalo you understand awukwazi ke wena ukuthi so uliyambile ibanga lakho uyabona ukuthi uphumelela ingane yakho nayo iyasebenza so uzoyigqisha ngokuthi bengikwenzela ifavor yokuthi ngikukhulise khokha kurong baba kurong maso sowenza ngathi ubomenzela ifavor bengesiyi-favor bowukwenza ngoba kufanele ukuthi ukwenze njengomzali ozala ingane yebo baba futhi naye akukho kuhle ukuthi akubukele umzali uhlupheke ngihlupheke khona kumele alekelele but nawe appreciate phela amelekelele ukuthi shem at least nginezingane ezu3 but le eyodwa iyakhona ukuthi sifake isandla la ngihlupheka khona omunye wakhetha indlela yokuba yiphara but lo waba responsible for impilo yakhe namhlanje uright and namhlanje kuloko okuncane akuthola uyakhona ukuthi ma bamba la kodwa khona kunjalo uappreciate wathatha isinqumo mawami sokondla indoda ehlele emakhaya awukubona uyiphutha lokho kuwena ukubona ku right ukuthi wena uyasebenza uyaphanta uyajula kuba amanzi kodwa sonke sazi ukuthi indoda iyona esebenza isebenzela umfazi wena umfazi osebenzela indoda ihlezi emakhaya kodwa ubhizi udlokodla ingane yakho ngomunwe esweni ukuthi ayifaki imali ukuze uzokwazi ukondla iparol zel ulokhuzane ubaba lo le emakhaya ku right lokho ukuthi ingane eyodwa ifele izono zabanye abantu ku right akukho right baba wayiphunga appreciate ubonge ukuthi ngiyabonga ukuthi sheme ingane yami kusho ukuthi mina bengicabanga uba ngiyenza into right kuyena baba eyiphi into right yebo yokuthi makanginikeze nami imali nje uyanginikeza nje u2000 emncane mama ngane 2000 ngoba ngisho abantu abondla izingane umuntu ondla ingane yakhe enikeza uma wakho umnikeza 500 abanye bamnikeza 200 bondla izingane zabo bazinikeza 200 obani bani u2000 imali encane le hayi incane baba incane again incane indoda yakhe ikunikeza 2000 kodwa ke ngoba ngicela ungaqhubeki indoda yakhe ikunikeza 2000 leke emakhaya akasebenzi uhleli amen uyamthethelela yena uyamthethelela yena uhleli yebo baba ngoba lo uyasebenza uyamazi uhola malini lo iningi imali iholwa ile ngane indaba ucabanga ukuthi iningi ngoba umcabanga imidlinzo leyo wena wazi ukuthi njobe esebenza kusho ukuthi uhola imali eningi ngoba wena uhola encane angithi uyamcabangela awazi ubone ayikho imali wakwayibona yena nifundile mina ngifunda ukufunda ukufika ka grade 12 ubiza ngokufunda ukufika ka grade 12 la South Africa ukufika ka grade 12 ukufunda ngoba i-basic yokufunda ukuba no grade 12 basic iyona minimum yokufunda leyo qhawe ulokuza no grade 12 into engelutho abantu abafundile abaholi imali abafundile abafikile ema-varsity baba kuphi ulimala kangakanani masokhiphe lo 2000 eholweni lakho sisi ngiyalimala kakhulu because umama makathi ayikho imali mhlambe ngimnika yona kumele ngirente la ngihlala khona kumele ngidle kumele ngigibele transport ngimsebenzini
angikwazi ukwenza iy'dingo zami leyo mali makathi angimniki ngabe ngiyakwazi ukufeza iy'dingo zami so makasho kanjalo angi-understand ukuthi ukusholo kanjani like kodwa uyabona ukuthi ingane yakho ilimazile mama uyabona ukuthi leyo ngane yakho ilimele bengingayicabangi leyo ke baba okuzokwenza ke manje ukuthi mangiqolise kuyena ngizithobe kuyena ngiqolise kuyena uba ngiyaqolisa kuyo yonke into enzakeleyo phakathi kwami naye ngiyaqolisa ngane yami ngicela ukuphinde ngibuze futhi u2000 imncane na bangapho 2000 obaholwa emsebenzini wakho hayi abekho baba engibaholayo 2000 uyazi kanjani pho leyo mali ukuthi incane hayi incane lo mali leyo incane ngineyiphi phela sibheke kuyena ndithi manje sibheke kuyena uba okay ngicela ukubuza umama ukuthi ufisa mhlambe ngimnike malini ukuze azothokoza mhlambe ejabule noma ngoma 2.5 ingane yami ngingenela ngingenela ngoba ukudla kuyabiza manje ukudla kubiza impela manje umama uthi ngenze njani mhlambe makuba nginayo mayingekho ayikho nami ngiyazama nje ngomzali yeah okay ithini solution uzoba nawo le mali ayifuna uma wakho noma ngeke ube nayo ngizoyizama ukuthi umama akazi ukuthi mhlambe isimo engibhekana naso ngoba ngisamqashweni sinjani wema wami le ngane le imeli ukuthenga igrocer endlini imeli ukukhokha irent imeli ukukhokhela ukugibela ihambi emsebenzini uyaqoka makwenzekile kumele uyaqoka kumele uyazikhiphe nabangani phela imali umuntu osebenza imali kumele abuye ajabule ngemali yakhe kunezinto ezifana no DStv endlini kuningi mhlawumbe unayo DStv endlini yebo izinto ezikanjalo uyazikhokhela ziyakhokhelwa lento mhlawumbe siyichaza lento ekuthiwa iDStv iyakhokhelwa ngenyanga mhlawumbe khona into ekuthiwa idatha leyo ukwazi ukubukela kuyona uYouTube ubona omaqhumbana namanye ama channel iyakhokhelwa lonto nayo mhlawumbe unanefoni mhlawumbe ayikhokhela size sazi but akumele aze kwena zozendlala alethi list yezinto ayikhokhelayo uyisetshenzwa uyena phela le mali yena mengabe eza nokuthi naku enginakho ubukile ukuthi okay emalini yami njengomuntu osebenzayo le mali le iyona mali engakwazi ukuthi ngiyikhiphe ngiyinikeze uma ku2000 mawucabanga ngeke iziphuma igrocer inyanga hayi iyaphuma baba bhatazeneli izinto okusho bathi ke mayisisho kanjalo ke makanginikeze la nginikeza yona ke ngizokanela ke yo inkinga yakho uthi unikezwe imali ubucabanga umuntu ole Eastern Cape nokuyindoda yakho ukuthi yena kumele umnikeze malini kuyona of which is wrong yena usuke siza wena njengomzali wakhe omzalayo se wena ukuthi wena unoluphi utaka kangeni lapho yena usiza wena yabo ukuthi wena ucabanga ukuthi lana khona nabafowenu nosisi bakho noba ne stepfather sakho akangeni lapho yena unika uma wakhe manako yebo phela nababafaka enkosi yami laba abanye noyiphara kathatha amathini lapha hlanganisa ahambisa abuyisa imali alethela you understand ubuya azothatha kwalapha endlini lo liphara ke manje icala la lona ke lelo yebo uyabona ukuthi umbulalela into engeke ngempela unzima mina ngibona kufanele uqolise ingane yakho hayi ngiyaqolisa ngane yami ngoba kusuka enhlizweni ngisho ngithi ngiyaqolisa ngane ungasuki-ke la uhambe uyomvalela laphana eceleni ukuthi so ngaze ungise ku-TV kwasha kwacima kwavutha ukulethela into efanele futhi ngabe lento njengoba so understand something new manje ngabe uya understand ukuba kuthiwa akakulethanga la cha very good yeah very wanelisekile into hayi ngiyanelise uzoyizama ngani le mali othi uzoyizama no ngizozama ukuthi ngitshintshe i-amount lalela mntaka makho mali ungazi uzame ukushintsha ama-amount nkosi yami ungazi uzama ukushintsha ama-amount mangavumi isimo semali yakho saziwa wena masingavumi asivumi manguthi 2000 iwona okwazi ukukhipha khipha 2000 phela inodla khona umuntu omkoletayo no inodla khona umuntu omkoletayo yebo uma wakho usebenzile umsebenzi wakhe for the fact ukuthi la ukhona usendaweni eright kakhulu la ukhona amandla akhe nokuzikhandla kwakhe njengomzali yabo asikuye ukuthi bekuhlukumeza nani asikubeka eceleni lokho but la ukhona ngoba yena ukwazile ukuthi akuphuthe ukuthi ngane yamfunda kuyiqiniso lokho angaba wrong kwezinye izinto but for the fact ukuthi ubeke la ukhona wenza kahle sisiwami ukuthi uqhubeke umfakele imali kodwa ungakuvumeli ukuthi uze uyongena eweni wena ngenxa yokuthi uma wakho ufuna ukujabula wena ungajabulile you understand yebo ngiya-understand okay uright ngale nkulumo esibe nayo hayi ngiyabonga kakhulu mama right yebo ngiright baba
Ngiyaxolisa ngane yami kakhulu. Ngisasho uba ngiyaxolisa. Ngakho konke okwenzekileyo ngiyaxolisa. Igama lohlelo iHway mina. Igama le TV uhlanga media. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi khona isifundo nisitholayo einkingeni esike siqhamuke nazo. Siyabonga ukuthi uma wami ugcine kwazile ukuthi inkosi yami azehlise enganeni yakhe. Nengane yakhe futhi enenhlonipho enzulu ngendlela. Siyabonga kakhulu. Xebo. Yabona mangisuke ngibuka umuntu omunye umuntu ngeke ngimbuke ngimfunde nje ukuthi lo muntu lo mama mangimbuka ngimbone umuntu odiniwe ukuthi ingane yakhe imlethe lapha akafuni ukuveza lokho. Indaba yini engenza ngisho njalo? Ngibambe impendulo zakhe. Impendulo zakhe ziba one answer. Yabo uphendula ngokudinwa. Yabona umuntu othi asiqede ukukhuluma ngihambe. Yabo kodwa uthola ukuthi ebusweni uveza ismile. You understand? Uhlobo lomuntu onjalo mangithi ngiyambona umuntu onganaki. Owenza izinto ngokunganaki. Nomuntu ozicabangela yena yedwa kakhulu, ohleze ezicabangela yena yedwa, khohlwa ukuthi phela imali mayisebenza kusuka kweyakho umnikazi wemali wena osebenzayo. Yabo kusuka kweyakho and wena idingo zakho uyazazi ukuthi zithini. Yabo angeke futhi uze ubeka abanye abantu phambili kakhulu kunawe umnikazi wemali. You understand? So ukukhipha imali uthi nangu 2000 unikeza umzali into enkulu kakhulu leyo. Umzali o-appreciate-ayo nobongayo uyaneliswa yilo mali. Waneliswa ngisho nawu 200 rand ukuthi ucabangile ukuthi uma la khona kumele ngimnikeze something. U-appreciate-iswa ukuthi noma kunjani, noma soqhelelene kangakanani naye but uyamcabanga. You understand? So ngibona ingane responsible. Ngibona ingane ezokhula ibingane right. Ngoba entweni enayo noma yini enayo iyakhumbula ukuthi ekhaya kumele ngenze something. You understand? Umuntu ozoba umfazi o right kusasa noma umuntu ozoba ubaba o right kusasa umbona mengena kube sebenza umsebenzi ongelutho, afike ephethe oplastic, afike ephethe izinkwa, afike ephethe ama drink, ephathela abantu basekhaya. Lento ikukhombisa ngokusobala ukuthi uma ngabe nomfazi wakhe uyokwenza into efanayo nakuyena naseyinganeni zakhe nasemzini wakhe. Intombazane ezoba responsible nentombazane ezoba right emzini ezoganela kuona uyibona ngokuthi ihlonipha abafowabo, uyibona ngokuthi ihlonipha ubaba wayo, uyibona ngokuthi ihlonipha umhlaba, ihloniphe abantu ukuthi lo muntu lo inhlonipho yakhe izombeka kwelinye izinga. Nala ayakhona thina esizosala la ekhaya sizoba nawo lento yokukhululeka ngoba siyamazi ukunyathela kwakhe la ekhaya. Obvious nangalo uzofika nyathele ngendlela efanayo okuyinto ezofika ingahlazi ngale kunaloko isakhela igama elihle thina njengomndeni wakhe ukuthi thina sinohlobo lengane ohloniphayo, sinohlobo lengane oluzithobile noluzehlisile mangabe kuyintombazane. But intombazane engamhloniphi umfowabo, intombazane engamhloniphi uyise iyakunikeza isithombe sokuthi noma ngahamba la umuntu olengisile kayimhloniphi iyaqala ngokwenza kubo. Charity begins at home. So le ntombazane ngishayele inkulu kakhulu izandla. Umama oyiqili, umama oyiqili and into abeyimenza ukuthi aphike ukuthi ingane yakhe iyamondla ingoba bengazi ukuthi izoba khona kwishow. And mangabe seyikhona kwishow sekumele aqhubeke phela nesitory asitshele sona. Uqhubeka usitshela istory esifanayo but enhlizweni iqiniso uyalazi. And uvuma nje vele mina sengiyaqonda ukuthi lo mama vele ingane yakhe iyamondla ngoba ingitshelile mina ukuthi iyamondla. Uma siyibazali kumele sikufunde uku-appreciate okuncane ingane yakhe kwenza ukubonga. Abanye abazali izingane ziyabashiya zibalahle mangabe seziright. Zihambe ziduke izibuye sezongcwatshwa. Kubonga ukuthi entweni ezincane ingane yakho enazo iyakukhumbula. Sikhona isikhathi la ikukhumbula khona ukuthi ukhona njengomzali wayo. Engathi besingabambisana emakhaya ehleli kuona, engathi besingakhulisana ngeqiniso emakhaya ehleli kuona, engathi besingabumbana sizwane emakhaya ehleli kuona ngeqiniso. Kungabi khona ukuhilizisana nokungaboni ngasolinye ngoba siyigazi linye. Silimele iqiniso. Owenza kahle simncome simshayele izandla ukuze nakusasa ezoqhubeka enze kahle. Owenza kabi simshaye kodwa sikhumbule ukuthi simshayele ukumakha, simshayele ukumbulala. Igama lami uThabiswa kaCele. Xebo.